Ngiphinde futhi hayi njalo ayijiki-ke uma isinje. Yebo. Oh, ngabhula Nkosi yami. Ekuseni ngake ngiqale ngikhulume nani. Yebo. Yazi kunezinto kumele uthi ukwazi ukuzibuka. Earlier on ngike ngachaza isimo sika moya nesintu ukuthi sihluke kanjani. Bengithini konje? Yes. Umuntu owazi isintu akusho ukuthi wazi imimoya. Unamanga. Let me prove it to you. Lalela, listen, wake up. Kanti anizwani bafethu? Umuntu owazi isintu yonke into ayikhulumayo. Hayi, phela ngokwesintu umthetho uthi kukanje. Hayi ingane yomfana kumele yenziwe lokho. Hayi entombazane emele yenziwe lokho. Tshela mina-ke umuntu wesintu. Ingane yentombazane ehlushwa imimoya iyalashwa yini ngomthetho wesintu? Ingane yomfana ehlushwa umantolwane iyalashwa yini ekhaya? Washathu. Ingane engayona yasekhaya ekuyingane kadadewenu ewumzala wakho, for example, okanye umshana wakho okanye intoni, leyo ngane uyakwazi yini ukuyilungisela imimoya kwakho? Imimoya, I told you earlier on, imimoya is the element of air. The element of air created by the gods in order for us thina abantu abaphilayo sikwazi ukuthi siphile, number 1 on this earth, number 2 sikwazi ukuxhumana nalaba asebephumile kumzimba yabo yakulomhlaba kodwa imimoya yabo isahleli kwenye indawo, okuyisona zathu sikwazi ukuthi sizwe imlayezo abayishoyo nathi sithole imlayezo ngani ngokwesimo sika moya, which is a communication mechanism created by the gods in order for thina bantu bakulomhlaba ukuze sikwazi ukuthi sixhumane sizwe bona ukuthi bathini. Isintu sakhiwa abantu, a group of people under the leadership of a certain king, sitting and looking at a way of life that will help them communicate with the gods. So, masibuka ngokwesimo se-communication barriers or communication levels. Hey, ningisevava manje varsity. Ngizosuke nginifundise ezinye izinto kanti anikhokhile. Awungafa mfana. Levels. So, in order for you to get to Imimoya, you start the very first phase of the analysis. After I have spoken about this before. We analyze the situation first. After analyzing a situation, ukuhlola, ukubhula. I want to put it into simple terms for you. Yanas phela nina. Damn it, man. Then, after ukuhlola, where sisahlola, and then we analyze the situation. That is step 1, the analysis phase. After the analysis phase, we move into brainstorming. Brainstorming ngesinto ke manje ke sesingena ukuthi okay manje sizoyilungisa ngani lento. Yayizwa lonto? After brainstorming, and then we implement, the implementation phase. Angeke anikhokhile nina ngishiya. Ungafa mfana ngisebenza imali ngene umngani wakho mina. Sishiye lapho. After the implementation phase, kumele senzeni? Sibuye back and then siyibone into isebenza kuwe. Then after that khona ezinye igaba 1 2 3 4 5 ezinye igaba ekumele zenzeke ukuze lento yakho iphile unguna phakade.
Bese kuba-ke bese sibuyela-ke kulento yesintu-ke after that, to show you ukuthi isintu kahle kahle it's got nothing to do with the Imimoya. Ya, kwasangishaya ikwasa. Niphile njalo Niyazo.